Ngisasanda kuthola umbiko la, umdlali owayedlalela iSuperSport United la eSouth Africa ku-DStv Premiership usedlala le eBelgium, iclub ekuthiwa iClub Brugge. Ngisathanda kuthola umbiko-ke la, kuthiwa le club le isimpromothile to the senior team. Ubedlala kwi-second team and kule second team le ubesebenze kakhulu yabo, usenze 13 appearances in the second team and he scored 6 goals and made 2 assists yabo. Kuyakukhombisa impela ukuthi lo mshana lo mfana lo, Shandre Campbell, the South African teenager ona 19 years old yabo, wenza kahle phesheya, wenza kahle. I feel like ithuba elihle leli for Shandre Campbell ukuthi afike kwi-senior team, afike kwi-senior team azenzele kahle, afike enze kahle kwi-senior team, because right now i-senior team idlala kwi-Champions League. Uzofika lapho umjita ayi-advertise as a South African player, as a South African player azobona ama-teams ase-Europe ukuthi no man, there are many talented youngsters e-South Africa. Mase beyafika bezo-scout yabo, lo mfana lo uzomnikeza futhi ne-opportunity ukuthi uHugo Broos akwazi ukumselecta, because the reason why bengaselectwa kwi-Bafana Bafana is because ubedlala kwi-second team e-Club Brugge, ubedlala kwi-second team e-Club Brugge. But right now the boy will get i-chance yokuthi i-represent iBafana Bafana kwi-AFCON yabo. Uma asaqhubeke nje adlale kahle kwi-senior team, he would get i-call up from uHugo Broos yabo, and ngangijabulisa nami ukumbona umfana omncane erepresent iBafana Bafana lapho. There are many youngsters yabo abayitholayo i-chance lapha kwiBafana Bafana currently yabo. There are many youngsters, so naye as a youngster ubengayitholi leyo opportunity because ubedlala kwi-second team. But right now njengoba ezothola nje i-promotion yabo, i-promotion yazo angaqhubeka nalendlela aperforma ngakhona right now yabo. Kuyangijabulisa impela ukubona abafana abancane benza kanje, ukubona abafana abancane beqhubeka benza kahle yabo. Ungangitshela wona ama comments ukuthi uzizwa kanjani ngalolu daba lolu yabo.